Isahluko sesishagalolunye, Umhlane Uphandle, Part 2. Lezi zazi nezifundiswa zazivumelana ezintweni ezithile. Zonke zazivumelana ngokuthi iNingizimu Afrika yizwe elinyukubele eliqudule elinolaka ngemuva kwezimpi zebala zemizabalazo nobandlululo. Abantu baseNingizimu Afrika babengafani nesimo sezulu sakhona esasihlala simumuyizela ngokuthokomela. Leli zwe elihle kangaka izwe lezimbali lomkhuhlu neminsinsi nobuhle bamasakabuli omamhlangeni nontinginono laloniwa ngabantu balo. Abantu babelona ngobugovu, ukunyukubala nobunyube obuzalwa ngunya lwebala, ubuzwe nobulili. Ubandlululo lalibunyundela lolu buhle. Ngaphandle kokuthokomala, uthando nokwethembana kwemiphakathi yaleli zwe, yayingekho indlela yokuba leli zwe lisimame lithathe indawo yalo. Ubuhanguhangu bodlame, ubugebengu nobusela babubulalwa ngokungabibikho kothando, ukwethemba nokuzithoba kwemiphakathi yezwe. Zazikubeka kugqame izazi nochwepheshe ukuthi ukuthokomala, uthando nokwethemba kwakuyizisekelo zentuthuko, ukuzwana nobambano lwesizwe. Ekuhloleni kwezazi zathola ukuthi cishe yonke imiphakathi, izinhlangano nemibuthano yaseNingizimu Afrika yayifana nezinkambi zamasotsha ngobuholi, ngobuhlelo, ngokwenza kanye nobudlelwane. Ubuholi babuzuzwa ngezindlela ezingaqondakali, iningi lazo kuzindlela zomkhakha wokuqala wokuhweba, lapho ipulazi lalithathwa indodana noma labiwe kwabozalo, izihlobo nabangani. Nezikhundla zazisabizwa ngobuhlobo, ubungani kanye nozalo emiphakathini yaseNingizimu Afrika. Kwezinye izinhlangano izikhundla kwakungezobaba, omama, amadodana noma ngamadodakazi. Imiphakathi yalezi zinkambi zaseNingizimu Afrika yayihlelwa ngezikhundla kungathi imibutho yamasotsha, kuthi izikhundla eziphezulu zibe mbalwa, zibe ningana ezilandela lezo, zibe ningi ezilandela eziningana, zona ezimi oqaqebeni lwabantu olungamabibi okwenza, ukucabanga, ubuholi kanye nokukhipha izinqumo ngomsebenzi eziwenzayo. Kulezi zinkambi kwakungomaqhuzu, izigaxamabhande nojenene ababelawula, bekhuluma, befundisa, behola, bekhipha imibono. Uquqaba olusezansi lwalulawulwa, lufundiswa, lutshelwa, luphushwa, ludonswa ngekhala, lungavunyelwa ukubeka imibono. Imibono nezinqumo kwakudilika phezulu ukwemvula ukuthi abangezansi bangabuzi ngale mvula. Izinkambi zabasotsha ezingezansi zazilwa impi ezingayiqondi kahle, zilwa ngamasu ezinikezwa wona njengeyunifomu, zingazazi nezinjongo zabaphathi ngale mpi eziphezu kwayo, zinganikezwa ngisho imiphumela yokulwa kwazo. Lo thelawayeka wendidiyela yokwenza okungenazinkomba nazinjongo nazivivinyo noma ukusebenzela okuthile okulindelekile wawutholakala emakhaya, ezikoleni, emayunivesi, emabhizinisini kanye nasezimbonini. Abafundi babefundela ukuphasa, hhayi ukwazi nokwenza, nabasebenzi babesebenzela ukuhola, hhayi ukukhiqiza izinto ezithile. Ukuzinikela, ukuzimisela, ukubekezela nejubane kulokhu kwenza kwakuba yindlala. Mabili amaculo aseNingizimu Afrika ayetshengisa kahle le nqubo ichazwa kahle yiculo lika-Alpheus Nkosi lowe-1948 elithi "Lo basi yena tshela" kanye neculo lowe-1950 elithi "Jim Bulala noNkukhu Fanakalo Fanakalo". Le nqubo kaFanakalo
noma Kalobasi yena tshela yayibambezela lelizwe. Okwakuzixaka izazi zaphesheya kwakungukuthi amandla okuphatha kwezikhulu ayetholakala kuzo izikhundla, engatholakali ngolwazi lwabasezikhundleni futhi engatholakali ngabakwenzayo laba abasezikhundleni. Impatho yeningi emindenini, ezikolweni, ezimbonini nasemabhizinisini yayiyimpatho yempoqo nokwesabisa, management by intimidation. Impatho yayisho manje ithi ngiyokuxosha. Pho ngubani owayengathanda ukuxoshwa ekhaya, esikoleni, enyuvesi, lapho emakhaya aphelile, izinkole, amayunivesi, izimboni namabhizinisi eyindlala? Imiphakathi yaseNingizimu Afrika yayiphila ngokubekezela, ngokuncikisela nangokububula. Le nhlalo yayibhalwe ebusweni bayo yonke imiphakathi, noma izingane emakhaya nasezikoleni, abasebenzi emafemini noma abasebenzi emabhizinisini. Bonke babenyukubele kungathi abantu abeze kodokotela ukuzokhipha amazinyo noma baphuma kokhipha amazinyo. Izinhloli nezazi zakubeka ngokusobala ukuthi uma iNingizimu Afrika ifuna ukungena ezingeni lamazwe athuthukayo, kwakuzodingeka ukuba izwe lizikhumule lezi zinkabi ezidonsayo, lifune amajongosi azokwazi ukuyikhipha le nqola yaseNingizimu Afrika odakeni. Lo mbiko wabhenguza wathuthumelisa iningi labaholi elalikade ligxiyeme ezikhundleni kodwa imisebenzi ingabonakali. Ukuze inqola ikhishwe kulolu lutiti, kwakuzodingeka ukuba kwenziwe izinto ezintathu. Eyokuqala ukuba amazwe alithandayo lelizwe alisize ngezincwadi zesimanjemanje eziqondene nezikole, izimboni, amabhizinisi kanye nezemidlalo. Izincwadi ezazidingeka kakhulu kwakungezokuphatha, ezobuholi, nezohlaka lwemibuthano, nezokuziphatha kwemibuthano. iNingizimu Afrika yayidinga izincwadi ezimayelana nokuthuthuka kanye nokuvithika kwemibuthano. Yonke imibuthano yayibhekene nokuthuthuka kanye nokuvithika, ngakho kudingeka ukuba kufundwe ngazo lezi zinguquko. Okwakwethusa kakhulu kuzinhloli kwakungukuthi iningi labashayeli bemibuthano babecimezile, bentungela, bempumputha ngemizamo neziphosiso. Empeleni kwakuningi kwakuthuka ucilo ezishaya endukwini. Izikole, amanyunivesi, izimboni namabhizinisi ayezintantela nje ngaphandle kokwazi ukuthi ayaphi. Uma omunye wezinhloli wayengathi kunoma yimuphi umphathi, ake ngitshele ukuthi niyaphi manje, niyokubaphi ngemuva kweminyaka emithathu. Empeleni kuphi lapho niya khona? Zazingayima emthuneni kubaphathi nabaholi. Izincwadi zazizobasiza abaholi nabaphathi ukuthi bakwazi ukukhomba indlela, basho ukuthi iyaphi, kuzofikwa kanjani kuyo, bese beyithengisela ababaholayo le mibono yabo. Okwesibili okwabeka izinhloli kwaba ngukuthi kuhle lelizwe livulwe libe lulwandle kwezamabhizinisi, kwezezimboni, kwezemfundo nakwezenhlalakahle. Ukuze lokhu kuphumelele, kwakuzogqugquzelwa futhi kusekwe ukuba izinhlanzi ezinkulu zidle izinhlanzi ezincane. Lolu lwandle lwaluzobuswa yizinhlanzi ezinkulu kwezemfundo, kwezomnotho, kwezezimboni nakumabhizinisi. Kwezemfundo, amanyunivesi amancane angenaso isibalo sabafundi abayizi-10,000 ayezogwinywa ngamakhulu ukuze wonke amayunivesi akuleli abe nabafundi abazi-12,000. Nezikolo zagwinywa ngezinkudlwana ukuze kungabibikho izikole ezinabafundi abangaphansi kwama-750. Lo kumingilidwa kwakuzongena ezimbonini nasemabhizinisini ukuze kungasaphazwa amandla esizwe ngokuwasabalalisa esikhundleni sokuba ajule azike ezindaweni ezinezivuno ezingumthamo. Okwesithathu kwakuzoba nemizamo yokululamisa lelizwe ngokuhlola bonke abaholi nabaphathi ukuze bakhuthazwe ekukhuleni
ezinhlangothini zokuphatha nobuholi. Izintloli zathi kuhle iNingizimu Afrika ikhunjuzwe ukuba umholi omkhulu wabaholi, isazi sezazi, sithi niyakubazi ngezithelo zabo. Bonke ubuholi nokuphatha kwakumele kulandele lawo mazwi. Imisebenzi yabaphathi nabaholi yayizobekwa obala, ihlolwe njalo njengabaholi ababeqeqeshelwe lokho. Ihlolwe ngabalandeli emisebenzini nasezikoleni, besihlolwa yimiphakathi esizakalayo nengasizakali ngokuhola kwabaholi. Ngale ndlela kwakuzophela ukuthi izikhundla zitholakale ngobungani, ngobuhlobo, ngokudiza, ngokubhodloza, ngobuncelebane nangobulunga bezinhlangano ezithile zemibangazwe. Izintloli zakuveza ukuthi kuzodingeka ukuba kuthenwe, kuhlakulwe ngoba luningi ukhula kwezokuphatha nobuholi kwelaseNingizimu Afrika. Ayemaningi amagatsha ayenganazithelo okwakufanele aphoswe emlilweni. Ukushenxishwa, ukuduba kwaleli kwalinyakazisa, kwathi izimboni eziningana ezazingenazo izimpande zakhala othulini. AbakwaJeffrey Wilson and Son bacacamezela iminyaka yamibili, baliphonsa ithawula ngowesithathu. Imikhiqizo yabo yayingeqhudelane namabhizinisi aphethwe ngabaholi abaqeqeshwa ngoba benamakhono athile. Umqondisi omkhulu wakwaJeffrey Wilson and Sons wayephethe ngoba isikhundla esinikwe nguyise, hhayi ngoba ngempela wayefundile enamakhono athile asiza ukuthuthukisa lo msebenzi. Ngokuba wayezalwa ngu-A.J. Wilson, akazange uBill Wilson azihluphe ngokuthuthukisa amakhono athile ukuze naye akhule nalo msebenzi. Kwathi lapho inkampani yakhe imingilidwa ngabakwa-Eagle American Amalgamated, yena wathatha umhlalaphansi. uJohn Mbabadisi Ngubane yena wayesithole lesi sikhundla ngoba kwathi kufuneka umuntu omnyama ozothatha lesi sikhundla. Kwatholakala kunguye yedwa umuntu owayengcubangcunywana esingisini kubantu abacela ukuthatha lesi sikhundla. Noma inkampani yayifuna umuntu ofundele ukuphatha nokuhola abantu, ayibange isazihlupha ngalawo makhono ngoba zazingekho izikolo namayunivesi afundisa abomdabu kulezo zingxenye zemfundo. uNgubane wazama ukufunda lo msebenzi ngokuxhumana nabanye ayefunda nabo ababenza umsebenzi onjengowakhe. Masinya wazithola ngempela esewusizo emihlanganweni lapha kwakuthathwa khona izinqumo ezithinta izisebenzi ezimnyama. Ulwazi lokwembulelwa kanye nemizamo namaphutha kwamphumelelisa okaNgubane ukuba asibambe lesi sikhundla iminyaka engama-22. Kule minyaka wazakhela udumo okaNgubane, waba ngundabeni itheku lonke kwezemisebenzi yasezimbonini. Wayengaconsi kubaphathi nakubaqondisi bemisebenzi yetheku namaphethelo. okaNgubane wayeliciko eziqhulula luntulu izimbokodo zamagama kungathi umphongolo wakhe wamagama umoma amagama olwandle. Wayesuma ebeka umbono kulalele uwonke kuthi imvubelo yakhe yamagama ijiye, iheha abalaleli bazithole bonke sebenqokozisa amakhanda. Mhlawumbe yilo lolu dumo lwakhe olwenza ukuba uma inkampani yakwaJeffrey Wilson and Sons igwinywa yi-Eagle American Amalgamated, inkampani entsha imgcine uNgubane. Cishe isibalo esidlule abanguhafu ayesebenza nabo sadilizwa, abanye bashintshelwa kwezinye izindawo noma bathola umhlalaphansi. Kufika le nguquko nje okaNgubane wayengakaze acabange ukuthi ngelinye ilanga uzohlukana nabakwaJeffrey Wilson and Sons. Wayengakaze asebenze kwenye indawo ngoba waphuma nje eyunivesi waseqala kulo msebenzi. Njengoba inguquko eyayifike eNingizimu Afrika yayihambelana nezindathane zamathuba, nabakwaNgubane nabo bazitholela eyabe imintsholwane yemikhiqizo yezinguquko. Kulo mtsholwane
wabo kwakukhona ukuthola ukuphumula ekukhokheni izimali ezazishisiwe zokufundisa izingane ezikoleni zabelungu, nokuyeka ukuhambisa izingane esikoleni ngoba ibhasi lezingane zesikole lalizocoshwa emnyango. Futhi abakwaNgubane baphuma eMlazi bayohlala eLalusha, bahlukana nezindleko zamabhangilagadi, imishini yokwesabisa izigebengu kanye nezindleko zokuphakela amagovu amabili ohlobo oluphambili lwezinja. Nezimoto zabo zaphatheka kangconywana, sezihamba emigwaqeni ephilile elungisiwe futhi iyimigwaqo yetiyela yonke. Baphuma futhi nasegehana lokuhlala besovalweni lokuthi bangahle bashiselwe imizi noma bephucwe izimoto. Phela abenzi balobu bubi babengabenzi lobu bubi ezindaweni zabelungu kanye nezamaNdiya. Lezi zinguquko nokho zazihambisana nemilakanyiso yezinkinga kanye nezinkonkonko zamafindo. KwaNgubane into yokuqala kwaba ukuthi indlu yaseMlazi yayingathengiseki. Bazama kubo bonke abantu abami kahle ukuba bayithenge le ndlu, kodwa kwatholakala ukuthi amabombo eningi labantu abanjingile ayesebheke khona edolobheni ezindaweni okwakungezabelungu namaNdiya. Bathi noma bezama othisha abasandukuqala ukusebenza, ikakhulu laba abafundisa komayunivesi nakokholeji abafana noMbumbulu College of Education, bathola ukuthi likhona isasasa lokuzowubona umuzi, kodwa alikho elokuwuthenga lo muzi. Iningi lalabo thisha kwakungabesifazane abangashadile bezihlalela ngabodwa noma nezingane zabo ezimbalwa. Babesuke nje bangazi ukuthi bangawenzani umuzi omkhulu kangaka. Lesi simo senza ukuba abakwaNgubane baqashise ngamakamelo 4 kulo muzi ukuze kube khona abantu ababezozimamisa umuzi. Bawuvukele ezigebengwini. Bakucacisa kahle kubaqhashi ukuthi baqashe amakamelo, hhayi indlu. Ngakho babengenawo amalungelo okusebenzisa ezinye izindawo ngaphandle kwamakamelo abo. Oyedwa kulaba abaqashi wayenemoto, ngakho waqasha negalaji. Ukubopheka kwezimali emzini waseMlazi kwenza ukuba umuzi waseLalusha uthengwe ngumamthimkhulu uPopi phela. Akabanga nazinkinga ukwenza lokho ngoba nakhu babethuthuka ngokwehlukana. uPopi wayenezimali zakhe futhi beshade nangomshado kaMathuthuka ngokwehlukana. Ukukhokhela lo muzi kwakungena kumsinda uPopi ngoba zase zikhuphukile izimendlela kuye. Wayengasekho neze emawodini kodwa esefundisa ngemuva kokuthola iziqu ze-MA Car. Lokhu kwenyuka kwakunezimpawu ngaphandle nangaphakathi kokaMthimkhulu. Iminyaka kaMamthimkhulu yasimenze intokazi esithophele ngobuhle, ngomzimba oqiniswayo kanye nesikhumba esiqiniswayo futhi. Wayeseneminyaka engama-42. Wayesethole ukuthi ukubizwa ngoPopi noma ngomkaNgubane noma Nkosikazi Ngubane kwakumehlisa. Waphenduka uMamthimkhulu Ngubane. Amathwasa abahlengikazi ayenqamulela angambizi sonke lesi sibongokazi, kodwa ethi ngumthimkhulu. noPopi naye wayekuthokozela lokho kubizwa. Wagcina ngoba naye esesayina kanjalo. uMthimkhulu Ngubane wayekunakelela ukuthi ubukeka kanjani. Yikho lokho okwakwenza ukuba abe nendawo yakhe yokwenza izinwele ngasogwidini lolwandle, abanendawo yokuqinisa umzimba eduze noPine Arcade, abenendawo yokulungisa ubuso nezinzipho kuWest Street.
namayunifomu akhe ayethungelwa yena sipesheli, kunakekelwa ukuthi azomhlala kanjani amgqamise esikoleni sokufundisa amanesi. Mangisho futhi ukuthi le nguquko yaseNingizimu Afrika yafikisana nezinguquko ezazenzeka ezimpilweni zabakwaNgubane. Kuthiwa isikhathi seminyaka engama-40 siyingozana kwabashadile ngoba siyayizamazamisa imishado eminingi. Phela yilesi sikhathi lapho ukukhula kufika ngamandla, kanti kuzokwenzeka ukuba abanye abashadi nabashadikazi bazame ukuzimelela kubungani ngokuziphathisa okwezingane, bajwayelane nabantu abancane ukuze nabo bazizwe bebancane kuneminyaka yabo. Eminingi imishado ngalenkathi izithola seyidlekile, yafana nentambo yomjikelo esidliwe ngokusetshenziswa njalo. Uma icebo lingatholwa lokwenza imizamo yokuba le ntambo ingaqashuki, ukuqabuka kwentambo kubatshinga laphaya abajikeli, kube bugenugenu mhlawumbe obuhambisana nezingozi. Ukuzinakekela izintambo zemishado kanye namafindo emishado yinto engavamile ukuba iningi liyenza. Ukuthuthuka ngokuhlukana kwathanda ukuhlangabezana nobunzima ngenkathi kufika izishingishane zenguquko kuleli. Njengoba sesike sasho, uMthimkhulu N wayenombela ngesivinini ezikhundleni eziphezulu kanye nasezinhlanganweni zabahlengikazi, zabaqeqeshi babahlengikazi kanye nenhlangano yobambiswano lwabesifazane. Ukusungulwa kwalezi zinhlangano ezivela phesheya kwavusa abesifazane baseNingizimu Afrika emaqandeni. Bazithola bemangala ukuthi kanti bona basemuva kangaka emkhankasweni wokukhulula abesifazane ekugqilazweni ngabantu besilisa. Ukomela amanzi isikhathi eside kudala lelo phango lokuba uthi uma umuntu angafika emthonjeni ukuthi makawankonkozele onke amanzi. Nabesifazane baseNingizimu Afrika bazifumana kuleyo nkinga. Inkululeko le sebeyifuna ngamawala. Emsebenzini uMthimkhulu N wayeyigosa lemizamo yokubeka abantu besifazane kuzinjwayezi zokuhola, kuyinkamba yokuhola, ukunquma nokuphatha. Esikhathini esiningi uMthimkhulu N wayezabalaza, elawula, eluleka, efunza, efukamela ozakwabo. Kwakumjabulisa ukubona indima yempumelelo ayeyenza kulapho kunabaningi abatobozi ababemshoshozela. Wayekukhuthazela ukudiliza amandla abelungu ababekade bechacha amakhanda abahlengikazi bomdabu ngoba bengabesifazane. Kwakumthokozisa nokubona ukwehla kodokotela besilisa ababethanda kabi ukuzishaya izifuba ngoba bemhlophe futhi bengabesilisa. Imfundiso yakhe ngabesifazane namachaphazelo alobu bugosa atheleka nasekhaya. Umama wekhaya manje wase-anda ngasekulawuleni, ekuholeni nasekugqumeni. Ukubonisana, ukulalelana nokubambisana kwagudlulwa yintilibathwa yemithetho eyayikhoselisa ulaka, intukuthelo nezinsongo. Umndeni wonke wasutshuza kuleli chibi kungathi iyona ndlela lomndeni owawuvumelene ngayo. Lokhu kwakufadalalisa umsebenzi kaDokotela Mdlalose, ikakhulu ngoba noma wayevumelana nokuningi kobufazane, udokotela wayekwenqaba ukuthi abomdabu balahle izinqubo nezindabuko zabo. Wayethi abomdabu mabakhele phezu kobuhlakani bemvelo nolwazi lwemvelo. Izinguquko zamnyethisa uNgubane kulapho zazimgqamisa uMthimkhulu N. Khona kwakuyiqiniso ukuthi uMthimkhulu N wayeselungiselele lesi sikhathi, kanti uNgubane akasebenzanga kusakhanya. Lokhu kwamenza ukuba aqale ukuzinyeza. Imizamo kaMthimkhulu N yokuba enze izifundo ze-PhD yathikamezwa ukuba uNgubane athi akukuhle ukuba kube khona ozifunela okwakhe. Wayethi lo
kufunda kukaMthimkhulu N ngukuzifunela okwakhe esikhundleni sokuba asebenzele wonke umndeni. Kwasuka uDweshu umeluleki kaMthimkhulu N ezama ukumbonisa uNgubane ukuthi kubaluleke kangakanani ukuba owakwakhe asale eseqedelela imfundo yakhe. uNgubane wathi wayengazi ukuthi umeluleki wemfundo ubuye abe ngumeluleki wezemindeni. Walibeka ngesihloko elokuthi yena akanakushayelwa umthetho ngowesifazane womlungu emzini wakhe. Wakhumbuza nomeluleki ukuthi umthetho ukuthi walobola yedwa, kungekho meluleki owamsiza ukumlobolisa kwaMthimkhulu. Wathi ukufunda ngokutshontsha uMthimkhulu N wayefunda agcine khona emsebenzini, futhi nezincwadi zakhe zingalokothi zize ekhaya. Kwathi lapho sekudingeka ukuba aye koManguzi izinyanga ezintathu ukuze ayoqoqa khona imininingwane yokucwaninga, washaya phansi ngonyawo uNgubane. Waphenduka inja ebovu ethi owakwakhe makakhethe phakathi kokufunda kanye nokuba ngumama wekhaya. Kwakungelula kuMthimkhulu N ukukhetha. Wayekuthanda konke, futhi kulapho wayesebubona ubungcono emzini wakhe ngemuva kokulashwa nguDokotela Mdlaloza. Izingane zazimkhuthaza unina ukuba aqhubeke ngoba zona zazingazi ukuthi uyise akakuthandi lokho. Lokhu kungazi kwazo kwenza ukuba zimdlalise unina ngokumbiza ngodokotela. Yikho kanye lokho kudlala okwakwenza ukuba ingaphakathi likaNgubane ligaye izibovu. Lokhu kwabuye kwamkhwezelwa nguye umama wekhaya ngokuba ahlale ethi uyazibonga lezi zinguquko ngoba kubantu abasebenza kusakhanya izinguquko zaziza namathuba, zibaqhweba, zibamemela kumashashalazi amahle. Kukho konke kwacaca ukuthi uMthimkhulu N ngeke aqedele iPhD umanje eseyinkosikazi yakaNgubane. Siyaphela isahluko.